Kwasukasukele. Sinamukele kohlelweni elithanda kakhulu. Kuleli viki Kwasukasukele sivakashela endaweni yasemahlabathini le phansi ngasemnambithi. Sahlala phansi noMkhulu, ubaba uBhengu. Wasixoxela abanzi ngomsebenzi wakhe nokuthi ubalapha kanjani abantu. Nangu Mkhulu. Uma ufuna uba nemali, sikhandela ibhizinisi. Ufuna ube nebhizinisi ukuthi wena ufuna uba nemali, ube nebhizinisi, ube nento oyenzayo. Sinakho kwenhlanhla ukuvula amabhizinisi yonke inhlobo ukuthi mobhizinisi makhe ingakuhambeli kahle siyakwazi ukukuvulela ibhizinisi yakhe ihambe kahle. Noma ngabe unamathenda awahambi kahle siyakwazi ukukuvulela ukuthi ihambe kahle. Nginawo kakhulu umuntu wenhlanhla uma ngalisayo ngitholakala emahlabathini kwaShuzi, isigodi sakithi kusemahlabathini. UMabhengu okhulumayo, abantu abaningi bangazi ukuthi nguMabhengu. Noma ngabe unankinga engakanani, noma ngabe kuthiwa mhlambe unenkinga ukuthi naphakathi ekhaya monesitolo akuhambi kahle, siyakhona ukuthi sikwenzele. Akukho okuhlula sikunika isiwasho. Sinawo umuntu wenhlanhla kakhulu, sinomuntu uvula ibhizinisi. Lo muntu wami kwenzeka kanjena ke, angufuni umuthi ohlatshelwayo, angufuni umuthi ochithelwa igazi. Akufuneki uma umuntu inyanga uthwale, akufuneki uthwale. Kufuneka umuthi ohlangana nedlozi lakini, bese lo muthi ukwenzela isimo senhlanhla, kuvuleke yonke inhlanhla oqondene nayo. Akufuneki kube inhlanhla oyikhandayo ukuthi ufuna inhlanhla ngenkani, cha, siyageza nje bese ivuleke inhlanhla. Ube nemali, oyimali impela cha, nginayo imali futhi ngiyakwazi ukwenza oyimali. Noma ngakuthiwa uhlupheka imali onayo siyakwenzela, kodwa kufuneka ube nebhizinisi. Ngeke sikwenzele inhlanhla ungenayo ibhizinisi, kuze phela uzobona ukuthi ibhizinisi yakho ihamba kanjani. Izochuma, iqhubeke, unamathende, unetolo, unamakhumbi, konke okuyibhizinisi kuhamba kahle. Mhlawumbe afuna amakhumbi akhe ezalane, siyakwenzela ukuthi sikunike inhlanhla ukuthi amakhumbi akhe ezalane. Nginebandla engaphendula ungubane umfoka Mbovu, eMsingathophu, ugane uMasithole, uPojapoja uMadeba eziphuma maxaba nenja kwaFikade. Leli bandla leli sathi wangiphendula, ngangasonto mina, wangiphendula kwehle umoya engcwele kimi. Thema isengiphendulile ngasonta, uthe sengisonta ukuhamba kwesikhathi kwafika iphupho kimi ngo-12 lathi ngikhulekela abantu babusela amanzi. Ngalilalela iphupho ngakwenza engitshelwa abantu bakithi, ngiyabakhulekela abantu amanzi bayasinda. Into engimangazayo ke bathola umsebenzi. Abangagani bayagana. Abanye ke bethwe nemali phansi, bengitshela bathola imali phansi. Abanye bengitshela ukuthi babambe namalotho. Kuyangimangaza ke mina ngivele ngwabusisa amanzi bese ngithi ngicelaekusize bese kusiza ngempela. Ngikhuluma nje kunabantu abazongibonga ngenkomo ilaphandle, bazobonga izinto eziningi. Lesonto liyasebenza kakhulu. Noma futhi usibiza siyeza sizothandaza lapho uma ngabe unenkinga enkulu, bothi nansi inkinga ixakile, siyafika impela nebandla lami sifike sixazulule lo nkinga leyo, futhi usitshele ukuthi cha kufike kwaxazululeke. Makunokuthi khona into iyavalwa ekhaya noma iyaqhitshwa phakathi nebala, siyafika siyikhiphe, uyibone futhi sihambe nawe siyoyikhipha ukuthi kunento eqhitshiwe la ekhaya yafakwa ngomhlakabani, bese siyayikhipha bese siyayibona. Lesiye nje komunye umuzi izolo wakwaShaba eMkhumbane, safike sakhipha kufa inkomo, kufa imbuzi, safike sakhipha yonke into sabatshengisa sathi nakho. Mntwana wakhona tegula sehlula izinyanga bemlapha, kodwa ngamlapha wasinda bathi bawubona umehluko. Sengisholo nje ukuthi nje izinto eziningi ngiyazenza ngamanzi futhi basizakala abantu beza bezobonga. Ngibuye ngisebenzisa amakhambi, ngathwasa ngesangoma, ngibuye ngisebenzisa amakhambi esintu. Iwona amakhambi lawa engivula ngawo ibhizinisi. Amazi ngiyawabusisa na futhi ayivula, kodwa ewavula kakhulu amakhambi avula kakhulu ibhizinisi. Kodwa ikakhulu makuthiwa nje unenhlanhla nesitolo ayiyavuleka. Noma ngakuthiwa nje khona into zakhe zikhambeli kahle kodwa kunebhizinisi uyenzayo, siyakwenzela kakhulu ivuleke ibhizinisi. Nenkomo ezingabaleki. Konzweni yami insimbi yamasalema le.
Enkonzweni yami umuntu uza nje elethe amanzi. Ethi mayelethe amanzi engasonti, ngimnika amanzi ungakhulekele bese eqaqeka zonke into zakhe. Bese ethi lo muntu siyena sezokhonza la ekhaya. Bese yakhonza baphenduka kanjalo nje. Bafika begula ngibasize bebe right bese bephenduka ke sebethi bayakhonza la ekhaya. Esengibalaphile bonke. Bephinde futhi bezobonga. Indawo engikuyo kusemahlabathini ngaphansi kwenkosi yakuMabaso. Indawo engitholakala kuyo kusemahlabathini. Inkonzo yami iyangena ngo-10. Iyaqala ngo-10 iyangena. Uqala kwayo ngiyavula iBhayibheli bese mangiqeda ukuvula iBhayibheli bese bethi abantu bacela abakuzobonga bese ngibadedela abazobonga indlela asebebone ngayo benceda amanzi bese bebonga abanye babonga ngenkomo abanye babonga ngembuzi abanye babonga imali. Kuya ngokuthi umuntu uthanda ufuna ukubonga ngani bese eyabonga ke. Siyithimba sivakashele endaweni yasemahlabathini ngasemnambiti. La sihlangane khona nebandla lababa uBhengu. Saxoxisana nabantu bakhona. Basitshela ukuthi ubaba usebasize kangakanani. Ubaba ungisizile wangiphendula entweni ebengicabanga ezimbi zikaSathane. Wangiphendula ubaba namhlanje ngihamba naye ngiyikholwa konke engikucabanga nabantu laba bangithi ngifuna ukubabulala ubaba wangishintsha wangiphendula wangifaka enkonzweni. Esesizeke izinto eziningi namazi ebengathatha kuyena abe impilo kumina nezinto nje eziningi newasho ebengiyithatha kuyena zangisiza. Hayi nami ngathi ngabona ukuthi ayifake ngilandele indaba yenkonzo. Impilo ebengiphila bengiphatheke kabi ngisuka ekhaya ngiphatheke kabi ngihlaselwa endlini ngilele. Ngathi ukuthi ayifile nami ngiyiphiniselele labantu ababengenza lento abayenzayo ase ngitshe ukuthi ayifile ngibabulala nje bonke bese ngiyahamba ekhaya. Kanti ngithi yafika umkhulu afike wangikhuza lezi zinto bengithi yazenza. Hayi wangiphendula empilweni yami ke hayi nami ngakhohlwa yazo ngifaka enkonzweni hayi sekaze ngakhohlwa nje. Nabo futhi sekaze ngabathethelela ngoba manje ngiyabona vele babengayazi ukuthi abayenzayo. Umkhulu uyasiza umkhulu ngiyacela nomuntu ongeza kumkhulu eze ngokuyimisela kwakhe ngoba umkhulu unosizo kakhulu. Baningi abantu asebasizile baningi abantu abafika la kuyena umkhulu abasuka endaweni ngendawo kodwa befike bethola ukusizakala. Abagulayo befike bethola ukusizakala. Ngalothi nrand wami ngabe ngibhala incwadi umntanami ube senesikhathi engamtholi engabathola abantwana kodwa wasemthola kwase kwanesikhathi futhi kwayisikhathi impela engamtholi. Ngase ngibhala ngacela ngicela kuthe ngelinye ilanga wasengifonela ugane kwaMthembu la eGolokodo wasengifonela wathi wemalo ngiye clinic. Ngathi hawu mntanami uNkulunkulu ukhona. Hey umkhuleko kaBaba uMabhengu uyasebenza. Hayi wahamba wathi eclinic. Hayi ngokuthi ke hayi ngabona ke usengasekhaya kokwamanje. Useze wazolindela ngoba ngiyabona ukuthi kuyaqhubeka. Ngicela ukuthi nje ngoba uteta ngesikele ngicela ukuthi abakwakhe nabakubo bembheke kulokho bese nje kukho konke nje ubaba akasenzela kona siyacela siyanikela futhi ke mina akanginaye nanomuntu ongisebenzelayo kepha ngacela futhi ngathi ngicela ukuthi umntanami lo sathola itoho azangasikhohlwa abazali bakhe asikhumbule
ngempela-ke lokho okuncane uyasipha asilambi siyacosha siyadla siyafana nabantu. Cela ukuthi ubaba nje kuqhubeke njalo kuye phambili nezitha singabi kuye kuqhubeke inhlanhla. Sami ngiyabonga abantu abaningi lokhu ngaqala ukufika la ngifike kwesithathu ngilokhu ngicela abantu abebengekho right, kodwa-ke manje hayi bathanda ukuba ngcono impela selokhu ngenza ekhaya nje basebenzisa ngenza ekhaya hayi nawo futhi bayakhuthana ngoba bayakhona ukuthi bawasebenzise. Bengithi nangithi ngiye-Home Affairs lokhu nje ngaqala e-Home Affairs bese bengazi bonke abahambayo nabafikayo bese bengazi bonke ukuthi ngizokwenzani, bevele bengixoshe. Kodwa nje ngithe ngenzela ekhaya hayi ngawubona umehluko. Ngezwe nje ukuthi angiye e-Home Affairs ngiyobheka ngoba bese kade ngabenzela abantu bathi bangiqala ngento sebadala abasakhona ukuthi bakhanda amapasi kuqala. Sakhanda itifiketi konke kwi-COVID yokuqala ngaphosisi sakhanda hayi umntwana nje lomunye wayekhulelwe uze watete impela wahamba umntwana uyagijima namhlanje. Kodwa nje njengomsombuluko kuthe nje ngiye e-Home Affairs nangifika e-Home Affairs hayi ngibone nje nangifika bengihleke ukuthi mina hawu bangihleka laba ngivele ngingabanaki ngiqonde kube benganginaki laba abasebenzayo ngize ngingabe iphoyisa eminyaka iphoyisa uzobheka itifiketi ukuthi mina sengizobheka nje ngisazi nami bese ngivele sebethi angiyeke. Kodwa-ke namhlanje ngizoye kukhona umuntu okungigqugquzela ukuthi angiye ukuyobheka ngempela hamba iphoyisa isikhathi eside labuya lakuthawini itifiketi zakho zikhona. Ngiyabonga baba, ngicela kuqhubeke phambili. Ngiyabonga nabantwana nje ba-right manje nayizoba-ke abantu bathi ukuphambuka. Kodwa nje uthe efika nodawa kakhulu wafika nje wathi ma ngicela ungiphuzise amanzi ngasukuma bese ngilele ngoba beko-2 ikhathi ngasukuma sengilele ngakhamanzi athi mala ngifuni layo beyingakangiboni ngoba belele egubezela ukuthi akaphalazi. Bathi mala ngisho la kwangikhelelayo ngicela ungikhelele lawa owabuya nawo esontweni. Hawu ngithi mina ayipho sibongile ubone ngathi angikhanga wona athi nje wemali ngikubona ithi awukhanga wona ngicela ungikhelele la obuye nawo kwabamabhengu lawo othe khona kwabamabhengu. Ngiyabonga baba ngibonga kakhulu ngiye nazo ngazi ngabenzela amapasi ngolesine. Ngibonga kakhulu naqhubeke. Nami ngalo 10 rand ngathi ngizobala kubeke inganyana noma ngeke uqedele ukubona kahle. Ngo 2 rand ngicela ukubongela ubutwana ngamayo esasifike la ekhaya engawutholi umsebenzi. Kepha ngokufika la ekhaya-ke sasebenzisa amanzi kababa Nkwanyane wabiza emsebenzini ekhampanini Cargo. Manje nje uyasebenza uko-Cape Town o-Durban uhamba zonke lezo zindawo. Ngithi siphakamisa ukubonga ngiphinde futhi ngibongele indodakazi yami eyaqeda umatric yaze yaqeda ne-engineering M4 ingakazi izisebenzi. Kodwa ngokuza la ekhaya yathola umsebenzi akuphelanga isikhathi esinganani yathola umsebenzi permanent job e-Transnet ama-security nakhona. Phinde futhi ngomunye 2 rand wami ngibongela umamami wayithwasile bemvalile engakhoni kwenzani nje esegula ngisho nasempilweni engasapheli isikhathi eside engayanga odokotela. Kodwa ngokuza la ekhaya izinto zakhe ziyavuleka manje akasadondolozeli nokudondolozela. Phinde futhi ngiphakamisele umakoti kabhuti wami obeseNewcastle khabo mamami kaMagubane obekhulelwe odokotela ingane bethi ibheke phansi kunokwenzeka ukuthi bayikhiphe noma mhlawumbe mayingafuni ukuthi bayikhiphe ngenze balimale bobabili. Ngabalayela la kabaMkwanyana bafika la bathola ichibi lakhona. Uthe masebuyela kwi-check up kwathi umntwana useme kahle sesesimeni esi-right sezoyitetela nokuyitetela. Phinde futhi ngomunye 2 rand phakamise futhi okukhulu ukubonga umntanami ogijimayo esikolweni uselectiwe uyomela uMnambithi eThekwini next week Friday bahamba bazobe segijima Saturday. Phinde ngiyibongele ubumina bazalwane bengawuthola umsebenzi cishe sengino 4 years ngingasebenzi. Kodwa ngokule ngilandela la ekhaya last week ngithole i-call ebiqhamuka East London yaka safety bang-interviewer over the phone and then-ke base bafona abaphinda bafona bathi-ke ngihlezi ilungile noma yini-ke
ngizohambe ngiyosebenzela e-Eastern Cape. Angibingelele esizweni ngesonke ngudumisa lo kwenyanga ukwahola inyoka emandongweni stop uyabasiza abantu uyelapha. Kukhona lo ozothi nginenkinga yokungabathola abantwana siyamsiza. Kukhona ofuna izizwe ziyagaywa la ekhaya ziyotholakala, amabutho ayagaywa la ekhaya ayatholakala, zigubhu zenhlanhla yemali yomsebenzi yamabhizinisi imidonso sinayo la ekhaya. Abantu bayakwazi ukuphumelela nabo bebe nayo imali bakhona ukwenza izidingo zabo. Nabagulayo ke ngokwezifo ke ezahlukahlukene siyasiza, abadinga ukubhulelwa kodwa okuwuhlahlulelwa ukuhlaziyelwa okumsuka wenkinga kumuntu bayasizakala abantu ngaphakathi kwaleli khaya. Abadingayo ke ukuxhumana nami noma bafuna ukufika kimi nawo amanamba ami abhaliwe la ngezansi akadumisi. Nami ngumfana kanzima ngiqale ngibonga nawo uThurani wami lo ngifikela ekhaya ichila la ekhaya ngisebenzela kahle sosala ekhaya ngisebenza kahle kakhulu ekhaya into eningi bese ngiqale ziyavuleka manje bese ngithi ke futhi ke komkhulu ngithi umkhulu ke mina ngowedlozi ngibuye ngithi ubaba ngokwenkonzo umfundisi wethu naye inkomo laphandle enqolweni ngizobonga kakhulu ile kwengenile ekhaya nje kwaba khona empilweni yethu into ziyavuleka neimali zami bengasayitholi siyaphuma maduzane nasekhaya nje sekuhleleka yonke into ngenxa yokuza la ekhaya bese ngiphinda futhi ngithi ke ngalopondo wami lona ngibonga ke abakwamakhaya losuka la oyibona bangilayela la ekhaya ngazana bafwa abadala kunaye bangilayela la ekhaya thi mangifika la ekhaya ngafika ngathola ukuphila namanje lo ngiphilile nje cela ukuthi baba ke Mkhulu aqhubekele phambili simphale zobusiso ukuthi kuyasiza abantu ukhona uselekha abantu bayaphila nawe nje mntana ungaphila ungafika la ekhaya makhola kubuhlungu khona sisi siyaphila la ekhaya. Mkhulu Nkwanyane nayi inkomo baba ayibengikhuluma ngayo lapha endlini mangibonga ngizobonga imisebenzi yakhe emihle oyenza ekhaya kwanzima njike baba akwandi phambili siqhubeke sibambisane sisebenzisane Mkhulu usize nabaningi ungagcini ngami ngedwa usize nabaningi kulo msebenzi wakho omuhle kaJehova nabadala osikubusise kimi ke umkhulu lona mntanami ufana nododana ngimdala kakhulu kunaye kodwa imisebenzi yakhe yeke ngithi umkhulu yeke ukuthi ubaba ngenxa imisebenzi yakhe emihle ayenzayo sibonga kakhulu singaba kanzima emnambithi imisebenzi kababa asenzela yona osikubusise baba. Umsajehova ulungileme silithemba moya engcwele inkosi onamandla siyakhula Jehova ekhaya ezulwini ezithweni zonke zakhona ephasi laphezulu. Wena moya engcwele inkosi olungileme silithemba sicela ukhanya Nkosi busisa ilichibo Jehova ngamandla akho Nkosi baba. Baba siyakumemeza ekhaya ezulwini engwema ezulu sicanga uma Jehova inceke yakho Nkosi ikhumbule manje inkosi onamandla qhelisa konke okubi ngegama lakho sibephakama. Wema ikhona into yakho yokugqoka ehamba yakudukela wayangayazi ukuthi yasho laphi. Inesikhathi esingakanani? Manje uthi umoya engcwele uma ngabe ngikhuluma nawe uthi umuntu ngakuthimisela ngamathe ngathi moya ngangithimisela ngamathe kanjani umuntu ezofuna usizo uthi umuntu ngathi ngaze ngixoxe emzini wami ngithi phuma uphele ngathi moya kanjani wena ikhona isimo somuntu owazona naye wasedlula kuleli izwe noma elahlukana naye wabulawa yini manje uthi umoya engcwele unesicwaco sabantu abashona kodwa owawuzwana nabo ithi ingilozi yezulu ngathi musho njalo uthi umuntu yebo ngisho njalo
uthi umoya wayisimo somuntu thina singabe thina siyogeza kodwa sikususa isimo sethu nzelibi ngathi moya kanjani uthi umuntu kuze kwazi wafuneka isimo sethu isimo sempahla kodwa ezinkukhu kodwa emhlophe bese wenza isimo somuntu omhlophe bese uzokwazi uhlanjulula ngoba nomuntu ozomthola uzogcina ungazwazi isicwaco uthi uxana abantu abakho senziwa yilokho ukuthi washo nomuntu ozwa nabo kodwa wangahlambulula wabageza ungangibuza nje uthi umoya ukhona noyedwa wamzile kulabantu abakushonela manje ubona ukuthi inhlanhla uzothola kanjani engekho umuntu wamzilela ngiyabonga gogo ngamba ohlambulula into zakho zokuhambela kahle cela amandla akho Nkosi avele ekhaya izulini Nkosi unamandla nansi inceke yakho Nkosi kuthakathaka uzibe phakathi nami ya ntombazane yami uthi umoya engcwele mangilandela kahle isimo sondaba ithi ngilozi yezulu ngihamba mina bese ngiba isimo somuntu engihambe ngihlupheka ngathi moya ngihlupheka kanjani manje ithi indaba ngihlupheka kahle phela ngoba ngihamba mina ngithola isimo somuntu okwakhela isimo sozungu ushaya isimo somuntu okebonke welungile ngathi ngosho kanjani usho uthi umuntu kunesimo sento ohamba uyibamba manje mawuyibamba lento wayibamba ku2 isikhathi ngathi moya usho kanjani manje ngosho kanjalo ithi indaba ngayisimo somuntu wena ongashaya ikhanda bese ufanele ukuthi uphathwe isimo sikanhlangothi kodwa kuyisimo sikanhlangothi ongaqedanga ba isimo sanhlangothi ngathi moya lokho kuyisima kanjani ithi ngilozi yezulu kuhambe kwenzeka kahle phela kodwa kufanele into moya ibambe suka phansi bese ushayela phansi uqhuma igazi ngamakhala ngathi moya ingcosho kanjani ngosho njalo kwaba nesimo somuntu ozofika etibonto mhlawumbe ulele phansi batholakala ukuthi cha awulele phansi phezulu kwesimo sakhona ngathi moya engcwele lokho kuyisima kanjani ithi ngilozi kuyisima kahle phela ngoba umzimba kuzoba ndingindiki khathale udinwe phela isimo samandla kodwa kahle kade cishe ufune ushaya isimo sikanhlangothi kuyisimo somuthi ogethile ufune ushaya unhlangothi bese uyahamba emhlabeni ngiyabonga amen ukeshonzima bazalwane ukeshonzima lento amole engiphathayo uyeke yangiphatha phambili ngahamba ngawohlelela kwathiwa kunhlangothi kodwa uzangena ngalendlela wathi uzongena wayangiqala ukuzwa lokho lento ami yangiphatha imihla yonke nje ngiyathula nje njengoba ubuyile namhlanje yangiqala ngolesibili sengithenga ngisukume ngoba sengize ngafuna ekhaya ngichaza le nkulumo yentana indala uthi umoya ngcwele uma silandela kahle sijula ngomoya ithi moya uthini manje kimi uthi umuntu uma ngifika ekhaya ngathi moya yebo ngiyafika ekhaya uthi umuntu mina ngafika ekhaya bese ngithilaza kodwa ebaleni ngathi moya ngathilaza kanjani ithi indaba ngani isimo somuntu manje singawukhipha egcikeni ngathi ngilozezwe uthini manje kimi uthi lo muntu uyisichitho kahle kodwa kwakufanele kube isimo somuntu ongathi ungafikelwa isimo sokulunywa ngelinye ilanga noma ngafika kathi uhambe uyohlala phakathi ekhaya noma ushiye isimo somzi wakho kodwa manje sushaya ngendlela zonke kodwa ngizwile kodwa indlozi lekufikela la sekabuma yabo isikhathi engiqala ngaso ngomgqibelo laba abafuna abamabhizinisi abo angabahambeli kahle abanetolo abanamathende abadayisa izinto ezithize isikhathi engiqala ngaso ngiqala ngo8 ekseni ngize ngigcine ngo12 ebusuku